UKwaNtuli lana ekhishini emlilweni kufudunyezwe inyama yenkukhu esala izolo uNtuli edla. Nangalokuthanga ngisho ukuba muphi iqathe elilodwa unkosikazi wakhe uMaNkosi. UNothelekile oqeda kungena ubezobheka uMaNkosi ngeshwa akekho njengoba ivuke waphikelela emaphoyiseni. Thelekile. Nami ngifuna nje ukuwela. Ngiye lapha kumhlongo noma kunzima kangakanani lokhu engakutshelwa inyanga isangoma lesengangesona kepha kumele ngikwenzile. Eziluma imhlathi uNtuli lunzima lolu daba. Yini Ntuli wazi wanikini ikhanda nje inkosi impela ludaba luni kanti lolo walitshelwa inyanga leyo. Ebukisisa uNtuli uThelekile uchazwa nayi imilenze yakhe njengoba egqoka isikhindi nje uNtuli. Chabo wena Thelekile kumele nje ngihlalisane phansi nomngani wami uMhlongo ngixolise kuye ngesenzo sami sokuthi eminyakeni eminingi edlule ngalala nawe phezu kwalokho saze sathola lo mntwana uBhadabhada uMhlongo amazi njengomntwana wakhe lo mntwana amnqake uThelekile. Wentuli usuyahlanya manje usuphambene njengayo yini indodana yakho leyo ukhuluma ngayo. Ucabanga ukuthi kuzokwenzakalani kumina uma wena sewuveza leyo mfihlo manje? Izolo lokhu bengiyolungisa yona le ndaba nomunye kwalunga. Ngafika lokhu kwaqhamuka okunye manje. Mahlola moni lona ufuna ukulinga Ntuli. Ajuluka bemanzi uThelekile obeyobulala uMandlela izolo esibhedlela ngaso isizathu esifanayo sokuthi ubezovuka atshena uMhlongo ngalolu daba lemfihlo. Chabo wena Thelekile angisenzeli mina. Kepha isangoma sathi yiyo lemfihlo lena evale ithaqa kumina inzalo. Ngisadinga abantwana mina Thelekile. Ngaleso sizathu ke kumele uMhlongo lazi lonke iqiniso. Hayibo, nathi le ndoda ingezwa bo. Uzolo lokho bunginqile futhi wena Ntuli. Khona la kuleli khishini. Wena futhi usufuna manje ukugijima. Unjengesikhukhukazi sikhujwa iqhudi. Uyotshela uMhlongo manje ngezinto esizenzayo mina nawe. We Ntuli, ufuna ubonani ngempela? Nansi ingane unayo nje uBhadabhada. Ngaleso sizathu ke le ndaba ayiphumi phakathi kwami nawe. Uyangizwa Ntuli? Kungenjalo khona okusina kujeqeza. Bathi kamezwe lezi izinyawo abazizwa zisondela. Balishiyela ulenga lolu daba. Ubevukile nomntwana wakhe emhlane njengoba befika manje nguMaNkosi noOwemvelo. UThelekile ababaza ukuba phansi komoya kaMaNkosi. Hey, Thelekile makhelwane wami. Kuyawuphula nje kuyawuqeda umphefumulo wami futhi kuyohlezi kuyisibazi kumina. Ungazi ukuthi iwele lika Owemvelo likuziphi izindaba. Ngiphumukozwa ngomkhondo kamfowabo kaOwemvelo, iwele lakhe uMvelo. Lona leli lalahleka ehlathini emhlangibeletha makhelwane. uMaNkosi kuzwakala ukuthi sayisilonde esibhibhayo lena kuye. Amaphoyisa njengenjwayelo amnikezele leso sethembiso esaziwayo. Basaphenya. Akukho mkhondo abanawo okwamanje. Ufika nje uLambo uyafa nangu noNtuli udla inyama yakhe yenkukhu azakhotha iminwe. Kwahle weMaNkosi. Iwele lani ke manje lelo khuluma ngayo. Uyiweleni kanti oWemvelo? Kubuza uThelekile udidekile ehlahla amehlo. Ngakutshena nje makhelwane wami Thelekile udidwa yini manje? Babe babili abantwana bami emhlangibeletha. Ngabe sengizunywa isithongwana ke ngalala. Ngathi lapho ngiphaphama khona ngase ngisele noyedwa umntwana wayesentshontshiwe kuleli yahlatho omunye. Athuke uThelekile evula amehlo kakhulu. Athi uma eqhathanisa ukufana kwale yangana ayicosha ngasemfuleni wabe seyidayisela uPrimrose. Kumcacela ukuthi yilo kanye iwele lika Owemvelo. Nakho nezinsuku ziyahambisana njengoba eqeda kubuza usuku abeletha ngalo uMaNkosi. Ababaze lesi simanga siqalayo ukusizwa uThelekile nokho wake wamtshela uMaNkosi kwaba yikho ukuthi wayekude ngemicabango uThelekile wayengamlalela enhlobo. Abhodle aphume uNtuli usuthi lo muntu. uMaNkosi usaxakwe lesi senzo sikaThelekile sokuziba ucingo lwakhe oluba lokhu likhale njalo kepha akaliphendula inhlobo. Hayi wentombi kaNkosi umakhelwane wami lo wasekhaya kithi lo nofonayo ngiyazi nje unodadewethu usho udadewethu lo udinga imali angizi ukuliphendula nje nhlobo ntombi elibeka helibhekisa phansi lolu ucingo lwakhe uThelekile.
Hayi bo, makhelwane wami, okungenzeka njalo ukuthi ucingo olubalulekile lolu. Ikakhulukazi njengoba ephilana ngokugula nje udadewenu. Luphendule Thelekile. Encelisa umntwana wakhe uMankosi nobisi luza kancane kwazise ubehambe engadlile. Akazi nokuthi uzodlani namhlanje kaNkosi umntwana. Usakhuluma ngaye nje lowo udadewethu weMankosi. Wonke umuzi uMandlela. Imilenze isacile ingana neyakho udadewethu loyo. Uyasibeka ungathi nje uye ngqo. Hayi uyahamba lwamuntu izwa ngami uyahamba uMandlela. Hayi bo Thelekile. uMandlela nemilenze ezacile akwazi enezitho ezingaka umi kahle phela lo muntu umi kamnandi umntwana umuntu wakhetha lapha nomhlongo ngiqinisile nazi manje ubuso umbona lapho uMandlela usebuyile esibhedlela noma wena mhlawumbe ubuye khona esibhedlela ukombheka Thelekile angikwankwaze uThelekile usecishe waphahluka ngokuthi ubese esibhedlela akafuni yaziwe leyo. Hayi wena ntombazane nami ngizwe ngomhlongo umhlongo ungichazelile uThelekile ezihlekisa inhlinini nosekumjabulisa nje ukuthi ufezile umsebenzi abewuyele esibhedlela izolo uselinda ukuzizwi lokudlula kukaMandlela elizoqhamuka kwaMhlongo ufile ushonile luphinde likhale futhi ucingo anqabe aphethe ukuliphendula luze lithathwe nguMankosi weMankosi umuke kwaliphendula lelo cingo ntombi wena ozomnika imali udadewethu ngoba anginayo nami imali umhlongo bengakakuniki lutho ubethi uyayihlwitha iselula kuMankosi wageja iselula ngekathelekile mina ngumakhelwane wakhe sawubona ngenhlonipho nangezizotha uMankosi eliphendula bakhulume ngokwesifazana oshayayo ozichaze njengomakathangithini bakhulume eside isikhathi njengoba uMankosi esebukeke engasemuhle nasemoyeni bavalelisane yini Mankosi wabuyisa ucingo kimi wosuyangishayazela nje ntombi ebuyisela iselula emabeleni uThelekile cha bo makhelwane wami ubefona mayelana nodadewenu uMakathangithini lana ngiyakwazi lokho vele ufona ngeselula yakho uma efuna ukukhuluma nami ngoba yena akanayo iselula udadewethu ufuna imali nje akukho okunye intombi aqhubeke uMankosi uthi-ke uMakathangithini udadewenu uThelekile uqiniswe ukugula izolo ntambama wabe sephuthunyiswe emphumulo esibhedlela amnqamule uThelekile hawu ngomntaka baba uzosinda kodwa kade ayisinda lomuntu ngikutshela indaba inkosi impela uzovuka etsimbi kayigobule weMankosi ungako ngilinde kodwa Thelekile ngiqeda inkulumo yami ubelaliswe emphumulo ewodini lesihlanu ahlahla amehlo uThelekile hayi weMankosi lase lifana nelikaMandlela manje lelo wodi lelo iMankosi usho ukuthini mawuthi ubelalisiwe useshiyile udadewenu kuthiwa kungathi kukhona bekumcindezele ngesicamelo ngoba nasemlonyeni kutholakala upoison Thelekile makhelwane wami asukume ehambe ngezinyawo uThelekile wentombi ungangitshela ukuthi mina ukuthi bekumuntu weMankosi bengesinye loya hawu kodwa ngenkandeka baba kodwa bengenzani bebeyilaliselana ewodini obekulele kuLumandlela bukhake manje ukuthi aqhume phezulu ngesililo uThelekile osebulela udade wabo abezitshela ukuthi uMandlela kanti lutho ngudade wabo amshiya kubo hegula useshonile kungqongqozo othile eminyango nangu engena uMandlela ungena nje ungumqemane bajabulelane noMankosi ethuke hancike ngodongo uThelekile ehle njalo eshona phansi akazi nokuthi yini emuwisayo ukuphila kungifanele ngisazophila cha bo emva kokuba umhlongo esebuyile esibhedlela izolo nami ngibe sengidedelwa khona izolo emini yantambama Mankosi ngize kuwe sisi kunodaba-ke lana olubaluleke kakhulu nokumele ulazi nje ngokukhulu ukushesha dadewethu uMandlela ebhekise kuMankosi okunguThelekile sekwakhiphele wonke ngaphandle amehlo uyavevezela uvalo hayi cha sisi akunakele kodwa nje angiliqaleke lolu daba lami
Uyakhumbula ngelanga ngisuka lana nakho enganginala endlini singangabe ngisakwazi nokuthi ngihlale phansi ngathi mangingena ngabe sengiphuma futhi sengishona kwami. Kunodaba ke ngangilizwile phakathi kukaThelekile kanye nomnyeni wakho uNtuli. Angithi uyamazi uBhadabhada. Ntombi ke ngalithola nami ngalelo langa udaba ukuthi uBhadabhada lowo ke uzalwa uNtuli. Akazalwa umhlongo lo esimganile mina nalo umnakwethu uThelekile. Ngiyabonga sisi, nisale kahle. Amakhosi ayakhuluma, amakhosi yathi, isezintabeni ingane yakho ilande.